Ziqalile ziyangena izincomo kuLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ongukhomishina wamaphoyisa KwaZulu-Natal njengoba selokhu abamba-ke leya press briefing iyaba-ke ingonyuluka eveza-ke amafayili amaningi ayekade-ke efihliwe. Selokhu nje kwaba njalo maningi kakhulu ama-arrests aphezulu kakhulu ngesiNgisi okuthiwa-ke a-high profile elokhu-ke enzeke njalo ikakhulukazi njengoba-ke kumiswe uMinister wamaphoyisa uSenzo Mchunu. Abantu-ke bomphakathi balokhu bemshayela izandla uNhlanhla Mkhwanazi bathi babonga kakhulu ngokuthi wabeka impilo yakhe engcupheni kanti futhi waphinde wenza ngendlela akabona ngayo yena ukuthi iyona ndlela elungile ukuthi-ke avesane azise iSouth Africa yonke ngokwenzakalayo, ngoba bathi ukube walandela iprotocol ngaba sikwazi konke lokhu kanti futhi ngabe nalama-arrests awekho noMchunu ngabe naye akamisiwe. Uthi-ke baningi kakhulu abantu abaseke bazama ukulandela iprotocol kodwa uthola ukuthi-ke ekugcineni bagcina bemisiwe esikhundleni zabo. Bathi-ke bayambonga ngesibindi sakhe. Kanti-ke nje emva kwengonyuluka yakhe nokumiswa kukaSenzo Mchunu, amanye nje ama-arrests abalulekile ilawa noma ngithi nje ile yokuboshwa kwabasolwa abane abasolwa ngokubulala uDJ Somebody owabulawa ngoYaba lwezinhlamvu eGauteng ngonyaka ka-2022, njengoba kuboshwe abasolwa abane, abathathu babo kusolwa sengathi-ke zinkabi bese kuthi-ke lo oyedwa uyena wayekade-ke ethumele ukuthi-ke akuyobulawa uDJ Somebody. Kanti uzokhumbula ukuthi-ke wathi uma ngabe ekhuluma ngayo le ndaba uMnumzane Mkhwanazi ekhuluma ngayo kwi-briefing yakhe, wayithinta ukuthi-ke bakhona abantu abaphezulu abayifihlile noma-ke abangafuni ukuthi-ke kuboshwe abantu abasolwa ngokubulala umculi noma uDJ odumile wasendaweni yaseGauteng. Nakathi uma ngabe ekhuluma ngaye uDJ Somebody wangaveza ukuthi-ke ukhuluma ngaye eqobo lwakhe, wathi nje uDJ owabulawa eGauteng ngonyaka ka-2022. Nakathi-ke uShadrack Sibiya uma ngabe-ke ebuye eseyiphendulela kulezi nsolo zikaMkhwanazi, yena-ke wabeke seveza ukuthi-ke cha, yena wabhusha ukuthi-ke kuboshwe labo abasolwa ngokubulala aka njengamanje-ke nakhu-ke sesiyabona kuboshwa-ke labo abasolwa ngokubulala uDJ Somebody okuyena DJ ayekade ekhuluma ngaye uNhlanhla Mkhwanazi. Namanje umphakathi usayibuza uyayiphendula ukuthi ngabe ngempela bakhona yini abanye esisobabona bemiswa noma-ke beboshwa ngezinsolo zokwenza inkohlakalo, njengoba-ke naseGauteng ophethe i-NPA emisiwe nje ngabo ubusuku bayizolo. Ngikwenza kwethu uma kukhona okusho okuvelayo ngizokwenza isiqiniseko ukuthi ngiya-update ngicela kuwena ukuthi ucofa subscribe, like, siphinde sidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.